7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Welcome to Gagas FM, the sound of KZN. This episode we ithola with Gagas FM app as well as naku YouTube, nakuma platforms Gagas FM. Indaba yesintu is special. Yes, festive season ama holiday indaba yesintu but uyakwazi ke uyithole this Wednesday. Igama umenelisi wakandwandwe sikhona and I'm joined by guest yami umkhulufakazi Mlaba. He is a traditional expert as well as spiritualist. Yini ke sidinga namhlanje sibhekana mlaleli of Gagas FM nawe ubukele kuma platforms ethu sibheka the dangers of ukusebenziswa kolimo makuhlelwi kwi family setup nalezi zinto oyishoyo usekhaya umzali kakhulu einganeni okunye ngenzeka ukuthi hayi kuyashiya ukuthi akuhambi kahle and noma uyisho ukuthi izoba nomthelela at a later stage ukusebenza nje kolimo makuhleli kumndeni ikakhulu from parents to ingane njengoba sihleli kwi family time. Mkhulufakazi Mlaba ngiyakwamukela. Angibonge kakhulu ithuba ngicela ukubingelela bese ngibingelela nje ababukeli bonke nabalandeli beGagas sanibonani. Kuna ke ukuthi ulimo noamazwi ashiwoyo apowerful kakhulu. Kubaluleke ngani ukuthi uma usekhaya uqaphele in what you convey to ingane as well as nabantu abasegcekeni. Mhlamba siqale sikuveza ukuthi ingane asifanise necomputer noma nelaptop. Izinto oyikhulumayo enganeni uyastora lapha ya. Kuyabamba emqondweni wengane and ingane lento ikhula nayo. Akulimazi ke ngokwengane kuphela but nangokwesidalwa nje nesiqi sekhaya. Kunamathongo alulazekayo uma kukhona inkulumo oyikhuluma zize isinde abanomzane bekhaya special uthola ukuthi umuntu wesifazane kodwa kunenkulumo esindayo ogcina uyikhulume kungafanele ngabuya ikhuluma egcekeni labanomzane kanjalo futhi kunezinkulumo oyikhuluma phambi kweingane zilimaze izingane ziningi lezi zinto esingayibheka mhlawumbe ngenza isibonelo nje nansi ingane iyakhula ayisenzi kahle and usuyathetha ngalesikhathi usuthetha bese uphimsela amagama aneziqalekiso nezifungo ezithize. Do you know ukuthi khona ingane ebamba leso siqalekiso naleso sifungo ngokwemoya because lengane uthothi uyayithuka nje kanti inabantu abadala. That means usathuka ngingane yodwa usuthuke nabantu abahleli kulengane and wena njengomuntu omdala uthatha lento ukuthi ngumama wayo ngubaba wayo angikwazi ukuyihlawula angikwazi ukuyigeza mina sengishilo kanti lento abantu abahleli kuyo bayathunazeka and bayalimala ngalesikhathi belimala na kanjani bagcine bekhanda icebo ziningi izingane ozwa kuthiwa imonto ibihlehla yahlehlela phe kwengane hayi ngoba ingane imonto ebihlehla but udinwa abantu abakuyi ukuthi indlela osithuke ngayo ngcono siyithathe ingane yethu. So kunobungozi ngempela ongaze gcine kuthathe umphefumulo womuntu uzingane ekuthiwa ivele yashiswa amanzi inhlambe ezinye zayikhulunywa ezinye umzali uyikhulume ingane yakhe ikhulele wacasuka kwaze kweqa wathi kwaleyo ngane angifuni la ekhaya uyawezwa lawo magama naleyo ngane angifuna kuyibona la ekhaya uhambe na yabona egcineni bese ingane yenze njani ingane izalwa ikhubazekile or kanye ingane iyachitheka because umzali uliphimsile leligama isikhathi ecasukile angifuni la ekhaya and noma ke kuthiwa akayifuni la ekhaya ihlale mayisivakatsha la ekhaya ingane sifike yagula bese ube ngathi ubaba wengane kunento ayenzile ngengane kanti cha amagama aphinyiselwa umzali so anomgozi kakhulu amagama. This is indaba yesintu the special edition and the topic engibhekayo this Wednesday ngibheka ukuthi the dangers of ulimo kwi family setup ekhaya ngabe ningosisi noma ngama siblings ningobhoti kukhona lamazwi ninokukhuluma nawe then bese kuthi ngabazali parent to ingane ngabe kuhamba kanjani imaphi lama dangers nanokuthi as isikhathi sihamba nomkhulufakazi laba ngizobheka ukuthi how can we resolve noma sishweleza kanjani ke mayiseshiwo wona lamazwi. Sinokuthola la uthothi imndeni kuneminye imndeni emkhulu eminye nyukla kunobaba nomama but eminye i big family kwekuthiwa kunama extended relatives emlaba bese kuba khona lezi ingxabano ezikhona kuthiwa hayi no kwaba khona ukuthukana okukhona kumele kuhlanjuluke ukuthi omunye akasekho
he or she passed away abantu abadala lokhu kuthukana khona nomsindo ekhaya kugcina umndeni kulimaza kanjani? Kulimaza kakhulu because izingane ezikhulayo nezazi ingekho kule ngxabano zigcina seyihamba nazo because umoya wabantu abahamba bexabene wehlela kuzona. Yabona izono zabantu zabazali zehlela kubantwana. Kunabantu namanje abangazwani kuma families ngenxa yokuthi ubaba omncane waxabana nobaba wethu la ekhaya. Asingene thina sikaze sixabane si right but sithenga ama parties because lezi izinto sizenze sagcine sayifunza izingane okanye lo moya awuzange uzulashwe. That's why ibalekile le ndaba yenhlambuluko. Yazi mawukhuluma lento ungithatha ungise endabeni yesifo kanjani na sengibone izifo eziningi lezi ingxabano ukuthiwa ibhokisi ake liqale lime ngaphandle kusafanele ukuthi kuhlanjulukwe ngaphambi kokuthi angene umngozi lezo zinto lezo kanti selishone phela igama okwakuthiwa ukudlula ungayenzi into ethize because nizodlula because ngalesikhathi siye ukulungisa izinto sisaphila bese umuntu mayesefile bese sithi sizoqala senze inhlambuluko njalo kuzofa umuntu la ekhaya kube nomsindo kwenzela inhlambuluko because into esiyenza kushoniwe izolokhu ilokhu iqhubeka iyenzeka because isiwumkhokha nalofile ufe kwenzeka kanje nofayo uzofa kwenzeka kanje izinto lezo kufanele ukuthi zivalwe nalo ithintayo ngoba usuzwa thinta neligama ethinta umhlambuluko lento yenhlambuluko ngokosiko sinto yayingakhulunywa lento egcekeni umkhokha lo so ngalesikhathi abantu sebexabene ke sekwenzeka izinto udaba nezingxabano zithethwa phansi kwesihlahla amacala ayethethwa phansi kwesihlahla ethethwe induna ngisho enduneni emzini wenduna akuvamisile noma akufanele ungena abantu kuzothethwa amacala egcekeni icala lithethwa lapha esihlahleni ngoba akufanele lo moya uzongena phakathi kwekhaya but siyabona ukuthi abantu abaningi njengoba kuyifestival nje balungisele siyokwenza inhlambuluko iyenzelwapi inhlambuluko iyenzelwa ngaphandle ngisho inkomo ezohlawula la ekhaya ukuthi ngonile ngoningane la ekhaya idliwa ngaphandle so izinto ezithinta ukuhlanjululwa kwabantu abangasekho ayigcinwe ngaphandle bese kungenwa ngaphakathi seyihlanjulukiwe izinto seziyolungiswa emsamo because izinto ezonakale ngolimi ziaffecta abantu abadala. I'm interested le ndaba yeingane nama parents ngoba vele it's a family time kuyona i-festive season le ama results aphumile manje ekhathini eziningi you will find isihlobo noma umzali at why ungabi nama grades aphezulu ungaphasi ngendlela avuya isidomo kunzima noma bethi hayi ngeke uqede umatric affecta kanjani umntwana osazoqhubeka efunda amazwi afana nalawo kuyamlimaza mfowethu ngoba kwesinye isikhathi omunye uzagcina esethatha isinqumo sokuthi azibulale yabona njengokuthi umzali ugcina liphimisela igama lokuthi njoba ngunika imali yami ukuthengela uniform ungabuyi la ekhaya uma ungaphasanga and then ingane besithi kunamazwi ashiwo ubaba wathi ngingabuyi la ekhaya ngcono ngenze njani ngiyibulale ngoba shuthi mina angisenampilo ngoba sengibaphoqile so amagama njalo akhona asikuveze mfowethu ukuthi asiphiwanga ngokufana yabona ukhona umntwana wakho ozophiwa ukuthi ahlakaniphe musu ukuthethisa ingane uthi buka nje uhlulwa ingane yakwamakhelwane itholo 7 abangaka yatholo 8 abangaka wena ubuphuma esikoleni ngwenzela yonke into awuphumanga nalutho wayi asiphiwanga into efanayo nathi mhlambe sangena esikoleni sifisa ukuthi sifunde sigogode but uNkulunkulu wangasinikeza lokho esikufisayo but sasingazi ukuthi khona sibekelwe khona ukuthi siyophinde sikhulume nabantu kanje so ngenzeka ukuthi nengane yakho oyibona wena njengesidomo oyibona njengomuntu ongatadishi kunento ethize ingelozi noma ithunywa ezibekele musu ukushesha ukhipha igama enganeni because umlomo uyadala izinto ezikhuluma enganeni ziyahlala and ayihlala enganeni kuphela zihlala nasethongweni elimbethwe leyo ngane leyo then isikhathi semicimbi imshado imembeso you will find osisi mabehleli ndawonye beze bethi hey wethobekile wena uyolotsholwa nini kodwa ziyoke ifika inkomo la ekhaya mhlawumbe ngabe when it comes to ancestors namadlozi abakukhona mawuqala ukukhuluma into ezithinta imshado into ezifana lezo uyakwazi ube ne conversation efana naleyo ukuthi uxoxa hawo kodwa ngabe kuzolunga ngonyaka ozayo something of that nature
inkulumo lezo ezazikhona kusukela kudala futhi kuyizinkulumo ezinhle ukuthi ngalesikhathi izalukazi zithi hayibo wethobekile kanti umkhwenyana simbona nini ukukhuluma kwezalukazi kusuke kukhuluma ubuthonga obuthize ngizokwenza isibonelo yingakho makuhlatshiwe ekhaya njengoba abantu bezohlaba nje akufanele ukuthi abantu abahlinze esibayeni beze bosinyama bese beyidla bona qala ingakancancathwa abantu abadala izalukazi lezi engenamazinyo ziqobela izingane lezi ezinezisini zidonse zincancathele lenyama kusuke kudla ke idalwa zalaika uma seqale kwancancathwa bona sebeyakhululwa ukuthi hayi sebengadla abantu besesibayeni ngoba awukwazi ukusuka kwandwandwe uze kwamlaba udle qala inyama mina ngingwa kwamlaba ngingakaqali ukukhombisa ukuthi kuyadliwa that's why noma umuntu oqoba inyama uqala iqatha lifaka emlonyeni iqala okuvulela lababanye ukuthi sebengawacosha so inkulumo enhle leyo ukuthi hayibo uza nini umkhwenyana simbona nini umkhwenyana inkomo kuzolunga yini kuyizinto ke ezizinkulumo ezinhle ongafanele ukuthi izingane zethu nodadewethu bephoxeke uma ogogo beyisho indlela abathethisa ngayo amathongo ukuthi lo muntu abamtholela umkhwenyana okuyiyo ngoba isiko lokwenza leyo nto kwakuusiko lomemulo ingakho uma intombazana isukhulile bese kwenza umemulo sekutshelwa ithongo ukuthi lo mntwana usekhulile ngokwanele sesicela ukuthi athole umkhwenyana okuyena yena oqotho ozokwenza imfanelo zala ekhaya. Well, as I'm about to wrap ngibheka imetha ethinta the dangers of ukusebenza kulimo to manifest izinto oyishoyo kuyifamily. I-question yabike njengamanje Mlaba in closing namagama amabili abalekile ukuxolisa as well as ukubonga. Kubaleke ngani kulamazwi mawuwasho uxolisa nokubonga it's a man to say I'm sorry abantu abaningi special abesilisa abazwani nokuxolisa and kanti igama elikhulu ukuya emsamo ukuya ethongweni Musa ukuba nalokhu siqatsho okukhulu ukuthi because ngoningane izalwa yimi ayi ingane ngokwesiqu sayo but imbethwe abantu abadala so igama elithi nje mntanami ngibonile ngokucasuka ngikhulume kabi ngihoxisa amagama engiwakhulumile so kubalekile and then ukubonga into ngempela esuke ikhombisa ukuthi I appreciate izinto ngenzele zona ethongweni kumzali enganeni bonga khumbula na into nje ebalekile ngalesikhathi siphasile eqala esikoleni sasifice ekhaya kuhlatshwa iqhude kudliwa inkukhu uyabonga uyakhuthaza amazwi okubonga asuke ekhuthaza lowo muntu osuke enze kahle ukuthi akaqhubeke enze kahle amagama abalekile ngisho umdala uyabonga enganeni ngisho ingane uyabonga umuntu omdala. This is a special of Indaba Yesintu ku Gagasi FM app as well as na YouTube nama platforms of Gagasi FM and trust me na TikTok uzokwazi ukuthi uyithole le conversation yethu esinaye umkhulu uFakazi Mlaba joined me namuhla with social aspect as well as a spiritualist umkhulu uFakazi Mlaba we appreciate isikhathi sakho kuyi festive thanks for joining us ukuthi ube nathi this Wednesday. Ngibonga kakhulu and ngiyabonga kakhulu sengathi ningaba nama holiday amahle. Then how do we get hold of you? Siyakubona lapha na ku TikTok so that abantu bebone na ku YouTube as well as na ku app yeGagasi. All right, nathi sikhona lapha enkundleni zokuxhumana uTikTok, Facebook no YouTube. Mawuthe nje Mkhulu Mlaba uzoyibona imisebenzi kaMkhulu Mlaba. Njalo ngolwesine nangolwesihlanu umkhulu uyatholakala eSangro House office number 111 la eThekwini. Kanti uma kuphakathi kwezinye insuku umkhulu khona eMtubatuba. Kanti mangolesithathu njalo ntambama ngo7 kuya ku10 ebusuku umkhulu kukhona lapha ya eMlazi kwa Q la ngisuke ngikhulekele khona abantu amanzi neziprofeti abasuke benazo. Indaba Yesintu uyayithola njengama Wednesdays ngo7 but ngoba special se festive but uzokwazi uyithole ku YouTube as well as na Gagasi FM app. Namuhla was looking at the dangers of ukusebenzisa ulimo during a family setup kuhamba kanjani emndenini. This conversation uzoyithola Gagasi FM app as well as na ku YouTube. Igama umeneliswa kaNdwandwe and we production team wekhona usiphelele Nzuza. Thanks for watching this episode. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.